Sanibonani. Kephi-ke plan lalele khona. Leli phimbo elinibingelelayo ukhanyisile intombi yamanyanda. Kanti-ke nalo udaba enginiphathele lona ngaso lesikhathi oluthinta laphayana uNtando Mhlongo. Somkhumbula-ke laphayana kuThuleleni TV, inhlangano lena esiza abantu abahluphekile. Kanti-ke obekade enenkinga laphayana esisendo uNtando, uthola usizo esibhedlela esizimele i-Lamont Lavena. Kanti okhulumela iThuleleni TV uyasho ukuthi usizo lokusiza uNtando belivela ndawo zonke kubona bonke abantu bekade bethanda ukusiza bebefaka uNtando ukuze akwazi ukuthola odokotela abaseqophelweni eliphezulu. Kanti-ke ne-social media ibambe elikhulu iqhaza ekutheni uNtando agcine esizakele. Kanti-ke nenyanga edumile laphayana uKing Bhaka ukuvezile ukuthi alukho vele usizo uNtando bekade ezolithola kubalaphi bendabuko. Uyasho ukuthi ena-ke noma kungathiwa ubeqhubeka elifuna bekade ngeke alithole ngoba vele kuyavela ukuthi kade ayifuna usizo kubalaphi bendabuko nakodokotela engekho okwazi ukumsiza kule nkinga anayo. So uyasho ukuthi usizo bekade vele ezolithola kubona odokotela, kusho inyanga laphayana uKing Bhaka. Kanti-ke iThuleleni TV ihlanganisela uNjomane umcimbi omkhulu ukuthi mayephuma bakwazi ukumamukela kahle, esekhululekile emva kweminyaka ewu-6 ephila ney'nhlungu ubusuku nemini. Kanti-ke naye uNjabulo uyibongele kakhulu kubantu, uNtando uyibongele kakhulu kubantu, esho ukuthi bamsize kangakanani nemikhuleko yabantu uyayibonga, uyasho ukuthi imlekelele kakhulu ekutheni naye agcine ekwazi ukuthola usizo. Uyasho ukuthi ngathi impela uzozalwa kabusha emva kweminyaka emide enenkinga yesisende. Kanti-ke iy'ndaba ezinhle kakhulu laphayana ey'thinta khona laphayana uNtando Mhlongo. Uzoqala kabusha impilo yakhe engasenawo umthwalo alokhu ewulingisa. Mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga laphana kwi-comment section. Nibe nosuku oluhle.